Zenzo 16 sukele ku verse number 16 isihloko sakhona sithi uPawulu uyaboshwa. Ngesizulu ke kuthiwa kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazana enomoya wobungoma eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ukugula. Yona yamlandela uPawulu nathi yamemeza yathi, laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso. Yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPawulu esecasukile waphenduka wathi kumoya, ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Ela sithi ukufunda ngesilungu New King James kuthiwa, now it happened as we went to prayer that a certain slave girl possessed with a spirit of divination met us, who brought her masters much profit by fortune telling. This girl followed Paul and us and cried out, saying, these men are the servants of the Most High God, who proclaim to us the way of salvation. And this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, I command you in the name of Jesus to come out of her. And he came out that very hour. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi la esifunde khona ke sithola uPawulu nalabo ayehamba nabo beya endaweni yokukhuleka. Basendleleni baya endaweni yokukhuleka bengabazalwane. Kusho ukuthi babe ndawonye, basuka ndawonye, bahamba beya endaweni yokukhuleka. Bese sendleleni bengakafiki nakufika kule ndawo yokukhuleka, sekuhlangana nabo intombazane enomoya wobungoma. Abakafiki endaweni yokukhuleka. Kaningi usathane uma ake ngiqale la. Umuntu uyingxenye ezintathu eyedwa. Ngumoya, umphefumulo, ngumzimba. Umphefumulo udaleke noma wenzeke ngesikhathi uNkulunkulu ephefumulela umuntu. Wayese umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Kodwa ngoba kwenzekaleni uqale kwangena umoya kaNkulunkulu. And ungakangena umoya kaNkulunkulu umuntu wayefile engaphili. Waphiliswa umuntu ukuthi kube nomoya ongene kuyena ngaphakathi kwakhe okaNkulunkulu. Lokho kwenza umuntu abe ngumphefumulo ophilayo. Ngamanye amazwi kusho ukuthi umuntu
ma kungangenanga kuyena umoya kaNkulunkulu kumenza umuntu abe ngumphefumulo ofile, hayi ophilayo. Futhi umuntu mayesesemhlabeni sithi thina uyaphila, ungumuntu ewonke singasho sithi yaphile, kodwa kuNkulunkulu ngumphefumulo ofile, hayi ophilayo, ngoba kulowo muntu akukho umoya ongcwele, akukho umoya kaNkulunkulu. Ngoba umoya ongcwele kusukela kwasekuqaleni wawuvela ungcwele, ngoba uNkulunkulu wathi masakhe umuntu. Ngamanye amazwi, ngesikhathi uSathane ekhohlisa umuntu edla, kwangena lento eyangena kumuntu ingena ngentando kaSathane, ingena ngecommand kaSathane, yangena lento kumuntu wadla umuntu. Yikho kuyinkinga ukuphuphudla, ngoba ukuphuphudla nje ngoba lokho kungene kuwena kungene ngecommand kaSathane, kwangena lokho kwafaka imbewu kaSathane kumuntu, kwase kwenza ukuthi umuntu abe ngumphefumulo ofile. Ngamanye amazwi umuntu ufe ehamba. Manje uSathane wayevesane eqonde ukuzobulala umuntu, ngoba umuntu wayenenkazimulo kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Yikho lithi iBhayibheli babengagqokile uAdam noEva, kodwa futhi babenganamahloni, ngoba babembethe inkazimulo kaNkulunkulu. Banele bedla isono yasuka inkazimulo kaNkulunkulu, bazibona ukuthi kanjani, bazibona ukuthi kahle kahle bahambaze. Ngoba mawungena uNkulunkulu vele ngokweBhayibheli umfundisi ambulo uhambaze, ngoba ini awunawo umoya ongcwele. Umoya ongcwele kumele ukukhave ukuze uhambe unengubo emhlophe. Ngaleyo ngubo emhlophe awusahambi uze. Manje ke bahamba baya endaweni yomkhuleko. Ma befika endaweni yomkhuleko, ngithi bebezofika kunento eyenzakalayo uma ufika endaweni yomkhuleko aqale la. Kaningi umuntu mayefika endaweni yomkhuleko akhuleke, kunento eyenzakalayo. Number 1, umuntu mayeyokhuleka usuke engayi kobikela uNkulunkulu nje kuphela ukuthi kwenzakalani nokuthi ucelani, kodwa it's a two-way communication. Usuke lo muntu eyokhuluma noNkulunkulu, afika akhulume noNkulunkulu abese yakhuluma. Yikho kumele kukuhluphe ukuthi ukhuleke uNkulunkulu angakhulumi lutho. Kumele uzibuze ukuthi ube khona yini azangakhuluma, ngoba phela mangaba umuntu engakhulumi usufike kuyena, kaningi kwenzeka abantu mabexabene kaningi abantu abakhulumisana. Nomunye uthi uyakhuluma, nomunye athule. Ngobani? Baxabene labo bantu. Noma ke ukhona yini lo khuluma naye azangaphendula nje. Inkosi uJesu yahamba ngolunye usuku entabeni, yabuya ngakusasa ikhetha abafundi bakhe. Okuwukuthi uNkulunkulu wafika wachaza, okay ke kusasa kuzofika ukhetha usibani nosibani. Uma nizophawula ngesikhathi somkhosi, ubufakazi befika kube ngaka, ngoba bekwenzakalani, abantu bebekhuleka. Bese kuba ne two-way communication, umuntu akhuleke bese uNkulunkulu aphendule. Manje uthola ukuthi kwesikhathi ubufakazi sebungaka, angazi ke noma sekunciphile umkhuleko noma sekwenzakalani, angazi, kodwa yilokho engikuphawule kubantu ke abasekhaya lezo. Umkhuleko ke two-way communication, usuke uyozihlanganisa noNkulunkulu. Futhi ngabanye amazwi noma ngaba kuthiwa ngaleso sikhathi lapho kade ukhona busendaweni, yebo uNkulunkulu uzobe khona kuwena, kodwa mhlawumbe usendaweni yona leyo ndawo kahle kahle akusona indawo kumele noma indawo kuyindawo kaNkulunkulu, usekhona kuNkulunkulu nobukhona wena. Yikho laba bantu labazalwane basuka baya endaweni yokukhuleka. Futhi ngamanye amazwi bebenendawo abazikhona lana siyohlangana noNkulunkulu, siye emhlanganweni noNkulunkulu. Hayi nje ukuthi siyoyikhuleka, no, siye emhlanganweni noNkulunkulu. Masifika lapha silinde ukusebenza kukaNkulunkulu.
and baze babe kulomkhuleko nje baye kulomkhuleko nje uma uqala nje lapha kuzenzo 13 baqale bahlala nje bakhuleka ngabe sebekhuleka umoya ongcwele wathi ngikhethelene uBarnaba noPaul noMusawuli ukuthi bantu bakwenza umsebenzi engibakhethele wona ngamanye amazwi njoba ngisho ukuthi bona babekhuleka uNkulunkulu wase ekhuluma okwenhliziyo yakhe kubona ukuthi okay ngoba nikhuleka nje ngoba nifuna ukukhona bami sengizokwenza intando yami ke ngoba seningizithile khona ngamanye amazwi uma beningangibizanga bengizoyithulela nje ngoba ningibizanga ngisezulwini ngoba isihlalo sami sobukhosi sisezulwini akasho ngoNkulunkulu ukuthi isihlalo sakhe sobukhosi sisemhlabeni futhi ngamanye amazwi ezulwini yila angenza noma yini athanda ukuyenza noma ngasiphi isikhathi kodwa thina ngoba sisemhlabeni kufanele simcele ukuthi mayenziwe intando yakhe la emhlabeni ngoba eyenziwe ezulwini ngoba la emhlabeni isinabelo sendawo zakhe kodwa ezulwini yila kwisihlalo sakhe sobukhosi sisazofika ke endaweni yesihlalo sobukhosi nokuthi kwenzakaleni yini uNkulunkulu ayenzile esekhombisa isihlalo sakhe sobukhosi sesiphakathi kwabantu sisazofika kuleyo ndawo ngokusizwa inkosi bebeyokhuleka and ngisasho ukuthi umkhuleko it's a two-way communication and kukhona izinto eziningi ezenzakalayo emkhulekweni umuntu uyaphuma emkhulekweni nesibusiso uHana wasuka lapho ayekhona wayethempelini eyokhuleka ekhale inyembezi waze wathola uSamuel engikholwa ukuthi ubengeke amthole engayanga emkhulekweni angazi noma uPaul benoBarnaba bebezothunywa yini bengayanga emkhulekweni and lo mkhuleko wenze ukuthi umoya engcwele abayali umuqala khona lapha eqaleni nje kuzenzo 16 babefike bathi balapha bethi bawushumayela athi umoya engcwele no hayi la bathi bayashumayela la athi umoya engcwele hayi la wazi umoya engcwele wazembula yena kuPaul ebusuku ngombono ukuthi kufanele baye eMakedoni la kumele bawushumayela khona nalapho sebewushumayela khona basho ukuthi ngoba nakho umoya engcwele uyakhuluma kithi sekwanele kuthina no baqhubeka baba nezikhathi zomkhuleko bengizothanda ukusho ukuthi ungacabangi ukuthi ngoba na uNkulunkulu esekusebenzisa kakhulu usu right noNkulunkulu awusadinga ukukhuleka kakhulu njengasekuqaleni yila usudinga kakhulu ukukhuleka kakhulu kunaqala ngizosho isizathu sakho ukuthi salokho ukuthi why kuyila kumele ukukhuleke kakhulu ngesikhathi ubona uNkulunkulu ekuwe sekusebenzisa kakhulu yila kumele uqinisele kakhulu emkhulekweni ngani na ngoba usuyi-threat kakhulu kuSathane yila usuzohlaselwa kakhulu nguSathane uzoba yi-target kuyena ngoba uyabona okwenzakala ngomkhuleko ngesikhathi ukhuleka kakhulu uma ngabe usemkhosini uphenduka kuba ilangabi lomlilo ungasathinteki bese kumdalele inkinga inhloso yakhe uSathane ukuzokhipha umoya kaNkulunkulu kuwe bese kuhlale umoya wakhe kuwe yikho mase besendleleni yokukhuleka esethuma isikhonzi sakhe ukuthi asimendleleni lentombazana ngoba usaba ukuthi nalabantu baleyo ndawo bazosindiswa ngenxa lemkhuleko usaba ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma indaba zasezulwini kulaba bantu ngoba bayokhuleka bayofuna ubuso bukaNkulunkulu ngoba umuntu mayeyokhuleka ngokwentando kaNkulunkulu uNkulunkulu uyakhuluma kuye azambule ngesikhathi ekhuluma uNkulunkulu uzoveza ubukhona bakhe kuzobhajadiswa abantu baphenduke babe baningi abantu abazoba nomoya ongcwele babe baningi abantu abazoba inkinga embusweni kaSathane babe baningi abantu abazokhululwa embusweni kaSathane ake ngenze isibonelo wakhile lapha kwakho leya ndawo ibizwa ngegama lakho uyazi ngendawo yakho wena oshawo 5 lapha kwakho wena ocontrolayo uma sekufika omunye umuntu ezokukhipha uzojabula uzoyeka ukulwa angithi lento ngesikhathi uyokhuleka uyovuma izono uyokhipha yena uSathane
ngeke kajabule uSathane. Ngesikhathi beyokhuleka bengajabule uSathane, ubezama zonke indlela angazama ngazo ukuvimba ukukhululwa kwalaba bantu, ukuvimba isimo ayesibona ukuthi lezi ndawo akhele kuzona kulezi inhliziyo zalaba bantu eseziyithempeli lakhe enza noma yini ayithandayo. Ngoba lithi iBhayibheli lithi inkosi uJesu umuntu mayenza isono isigqila sesono, njengoba kushiwo ukuthi le ntombazane ibisenzela abaniniyo inzuzo eningi, ibisebenza kakhulu, kodwa inzuzo ibiya kuba banini, ibingayi inzuzo kule ntombazane. Kufana nabaqwayiza abaningi basebenzela abaphathi babo, bayosebenza kanzima, bakhanda imizimba yabo, badla ama-drugs ukuze baqhubeke nale misebenzi yokungcola, kodwa ubani uzuza? Hayi, akuzuzi. Yikho inkosi uJesu uthi umuntu wenza isono isigqila sesono, awuzuzi lutho ngokwenza isono. Umnikazi wesono isono esizuzayo, sithola indawo. Wena awuzuzi lutho, uyisigqila saso, awuzuzi. Yikho kahle kahle yebo ngesikhathi ngikhuleka ngakhuluma ukuthi sibe isigqila zakho. Kahle kahle ukuba izikhonzi zikaNkulunkulu akube ngaleyo ndlela, ngoba uma senza umsebenzi kaNkulunkulu ngokwentando kaNkulunkulu sinomvuzo. Umuntu uma enomvuzo kahle kahle akasona isigqila. Umuntu wesigqila akanawo umvuzo. Akanawo. Uzothola kuphi kumvuzo ngokwenza isono lokho? Manje uSathane ke ulwa naleyo nto ukuthi le ndawo aseyakhe kuwena nawe akangaphumi kuyona. Yena useyibize ngegama lakhe noma useyibize kwaba izindla sakhe indawo yakhe. Yikho ke ezolwa ukuthi engafuni ukuphuma, ngoba uyazi ukuthi akakwazi ukuhlala kanye noJesu. Abukho ubudlelwane phakathi kokukhanya nobumnyama. As soon as ngingena ukukhanya, ubumnyama buyabaleka. Bayahamba bayakhuleka, sekufika ke lo ophethwe yithonga noma umoya wobungoma obesenze inzuzo yabenzela abaningi ngamanga akhe. Kuthiwa ke walandela uPawulu nabo wayebalandela laba bantu ethi bayizinceku zikaNkulunkulu phezukonke ezimemezela kini indlela yensindiso. Kodwa singakafiki lapho, sisekulona iphuzu lomkhuleko. uPetru lapho kuzenzo 10 verse 9 kuvela umbono kuyena nje, ube kuphi? Ube semkhulekweni. Akukuthi mhlambe bekungenzeka ukuthi lo mbono ugcina ungavelanga uma ube ngekho emkhulekweni. No-Ananiya uvelelwa imbono nje kuze kufike isikhathi sokuthi abhajadiswe athole umoya engcwele, ingoba wayekhuleka njalo enikela kwabampofu ezela nokudla. Indaba yomkhuleko yikho kuSathane elwa kangaka nokukhuleka. Yikho uzofikela ukuthonga okungaka mase kufanele uvuke ukhuleke. Yikho uzofikela ukukhathala okungaka mase kufanele uvuke ukhuleke. Yikho kuzofika ibhizi uvela ube busy nje, impela ube busy uze ungasitholi isikhathi sokukhuleka. Ngoba uSathane nje ulwa nalesi isikhathi somkhuleko, ngoba uma uhlangana naso uyohlangana nomdalo wakho, kunezinto umdalo wakho ezinye zezinto azoziveza nje ngokuthi semkhulekweni. Uyazi ukuthi igama lebandla esikulona lavela emkhulekweni. Mhlambe ngaphandle komkhuleko lalingeke amagama amaningi aqanjwe amabandla aqanjwe abantu, ngoba mhlambe kwenziwa ukuthi indaba ebengaqalanga emkhulekweni. Ebengikhuluma naye izolo akasiyena umZulu, kodwa ngomsa kaNkulunkulu iBhayibheli libhalwe nangesingisi. Ngiyathi yabona ke uma ufuna ukulifunda ke igama lebandla nani lapha esingisini, lapha evesini. Ngobani? Igama lisuka emkhulekweni, lisuke kuNkulunkulu, lisuke ezwini likaNkulunkulu. Ukubaluleka ke komkhuleko, kodwa umkhuleko uSathane uzolwa nawo.
uNkulunkulu waholela inkosi uJesu emva kokuthi sibhajadisiwe, yamholela ehlane. Lithi iBhayibheli esezilile izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 uSathane wafika wamlinga uJesu. Ngobani isitha silwa nje nomkhuleko? Ngoba kukhona lezi zinto esezambulwe uNkulunkulu ebezifihliwe kumuntu engakafiki emkhulekweni. Kunalezi zinto lezi ezenzekile ngesikhathi umuntu esemkhulekweni. Manje isitha uSathane uyovimba lezi zinto ukuthi mazingenzeki, ngoba uyazi ukuthi kuzokwenzakalani ngomkhuleko. Umfundisi uShelembe kwakhuluma la ngokuthi ngesikhathi isixuku silambile sekwela insuku ezintathu zisikanye noJesu, uJesu wasezwela isixuku, wase eveza indlela yokuthi masithole ukudla sidle, singasuki entabeni singadlanga. Yezwe indaba. Ngesikhathi siyokhuleka sisuke siyofuna okukamoya, siyozisuthisa kokukamoya, inkosi uJesu ngeke ingakuzweli yini wena ukuthi ikunikeze ukuthi ungasuki entabeni ungadlanga, and izokunikeza lokho kutholakala lapha entabeni, ayizulinda ukuthi uzwehlele ezantsi. Lokho kusentabeni ngaleso sikhathi ikhona ozokuthola. Kodwa ngongaye entabeni, ungaye enkosini uJesu ukuyohlangana nayo, uzwe izwi la ngesikhathi yokhuleka, into ekumele ebaluleke kakhulu ukuzwa ukukhuluma kwenkosi uJesu kunokuthi wena ukhulume kakhulu. Abanye bathi ngoba sinendlebe ezimbili kusho ukuthi kumele ngaba silalela kakhulu kunokukhuluma ngomuntu omuntu. And uwodwa nje umlomo awusebenzi umsebenzi owodwa, usebenza nokudla. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lo mlomo njengoba wenza izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa, noma hayi ngesikhathi esisodwa kodwa wenza izinto ezimbili, kodwa indlebe azikwazi ukuphazamiseka ukuthi zingalaleli. Umlomo ngesikhathi udla uyaphazamiseka ungakwazi ukukhuluma, kodwa indlebe asikho isikhathi engisaziyo ophazamiseka ngaso ekuthenini ungakwazi ukulalela, ngaphandle makunemisindo eminingi ke eqhamuka eceleni. Okunye ke lokho, kodwa iqiniso ukuthi nje indlebe zihlale nje ukulalela ukuthi leyo msindo njani uzoyizwa leyo msindo, kodwa ukukhuluma khona la kuphazamiseka. Asiluleke ephuzwini lomkhuleko ukuthi kwakuvinjezelwa umkhuleko. Lo ntombazane ke akafikanga ubona wakhuluma izinto eziphambene, uze kubazalwane. Lo ntombazane uthunywe isitha uSathane, kodwa asimuzwe bathuka, asimuzwe ekhuluma kabi ngabo. Uthi laba bayizikhonzi zikaNkulunkulu ophezulu konke, laba bantu bayizingceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso. Yezwa kukhona kulamazwi la ngicela ukubuza kukhona yena ongakusola ukuthi kuronke. Akukho, kodwa kwatholakala ukuthi khona okuronke. Uyazi yini ayirong kulento? Into ayirong ukuthi lo okhulumayo ukhuluma ngamuphi umoya, ukuthi uthini okunye lokho, kodwa ukhuluma ngamuphi umoya, uzofaka muphi umoya kubantu. Uyabona ibandla elingenayo umoya ingcwele lisenkingeni, ngoba lo ntombazane eyisikhonzi sikaSathane ekhwelwe ngamadimoni ubengangena ebandleni elingenaNkulunkulu noma elingenayo umoya ingcwele, agcine eseyingxenye yebandla. Ngoba ukhuluma kahle ngezingceku zikaNkulunkulu, ukhuluma kahle ngalabo bazalwane, uyabancoma, uyabatusa, kube ngazi ukuthi uhambisana nabo, kube ngazi ukuthi udumisa uNkulunkulu ophezulu konke kanye nabo.
hayi bengathi akaphikisani nawo. Ngiyakhumbula uSanballat ukuthi baqala kanjani. Abaqalanga ngokulwiswa noNehemiya noEzra, no. Baqala bathi hayi sifuna ukusebenza kanye nani. Nathi sakhela uNkulunkulu wenu, siyamthanda uNkulunkulu wenu. Nathi senze umsebenzi kaNkulunkulu kanye nani. Baqala kahle. Kubuka sengazi ukuthi kuhle. Kanti no, kukhona umoya kaSathane ngaphakathi. Yikho-ke lona lo mzalwane kumele alwele azihluphe ukuthi nginayo yini umoya engcwele, ngoba uma ungenaye kuzongena izinto zikaSathane ungaboni, ngoba akumangalisi ukuthi nawe uSathane uqobo uziveza njengengolosi yokhala. Njengoba la lamagama la cha mina ngokungokwami nje angiyiboni into erongo. Uma ungena umoya engcwele ongawuzuza ucasulwa yini intombi? Yini emcasulayo? Ucasulwa ukuthi lo muntu kubuka sengathi uyihlanganisa kanye nabo, ufuna ukuba ingxenye kanye nabo, kodwa uzofaka uSathane, uthwele uSathane ngaphakathi kwakhe. Angithi thina njengoba siyithempeli likaNkulunkulu, kwaSathane uyithempeli likaSathane. Imagine oyithempeli likaSathane ezofika ehlanganyele nathi phakathi kwethu, and uSathane uzozama indlela ukuthi ampromote ngendlela ukuthi sizombona efakaza njalo, simbone impela ukuthi uyavutha lo mzalwane. Kanti kuzofakwa umoya kaSathane. Yileyo nhloso kaSathane. Mhlawumbe uSathane wayefuna ukuthi bagcine bethi hayi sijoyine siyokhuleka nawe lapho siyakhona umkhuleko. Bagcine sebeyokhuleka ngesikhathi bethi uNkulunkulu uthola ingcwele lo abethu uNkulunkulu. Kuzoba khona uNkulunkulu lapho. Yazi uNkulunkulu lena esikhwele ngayo wancamela ukuthi isizwe esincane sase-Ai sibulala abantu abaningi besizwe sakwa-Israyeli ngenxa ka-Akhani owayengene esenoSathane noma owayesenoSathane phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. Manje kwabiza ukuthi makube nomoya ongcwele, kwabiza ukuthi azihluphe uJoshua abuze uNkulunkulu ukuthi ikephi inkinga, konakelephi size sihluleke. Khona yini la uzibone khona usohluleka wena? Kusuyileni uNkulunkulu wabuza ke ukuthi konakelephi, ukuze uthole impendulo ukwazi ukulungisa la okonakele khona. Ngoba uJoshua uthi wayevele wathula nje, wathi hayi mhlawumbe kufanele ngithola amasosha amaningi, ngoba vele sasithumela amasosha amancane lapha sibona kuyizwe elincane ngokwesiluleko seyinhloli. Wayezoletha lamasosha amaningi esebenzisa ingqondo yakhe kufa abantu abaningi futhi. Wambiza ukuthi makabuyele back to God. Yikho-ke ibandla kumele lihlale likuNkulunkulu, lihlale lisemadolweni ukuze kungangeni isitha noma impisi yembethe isikhumba senu. Lo ntombazana wayembathiswe uSathane isikhumba senu. Wayebonakala ezwakala futhi kuyimvu nephimbo lakhona wawungafunga ukuthi ayimvu. Kanti ngaphakathi kunempisi, ngaphakathi kunoSathane. Thaya kwenza lokho izinsuku eziningi. Yabona uSathane uyaphikelela eqhubeke lento eyenza into yakhe futhi enze ngesineke, ngendlela efihlakele ngomshosha phansi. Inkosi uJesu yathuma abafundi bayo, yathi bathuma esizweni saka-Israyeli hayi ngaphandle. Yathi kodwa bathuma njengezimvu phakathi kwempisi. Yathi mabahlakaniphe njengeenyoka, babe mnene njengamajuba. Yilento yenziwa ngoPawuli la. Behlakaniphile kwelikamoya. Hayi umuntu oyehlakaniphe ngokwenyama la kwakuzongena isitha phakathi kwabo. Singene siqhubeke sigcine sesithatha over. Mhlambe sekuyiworship yakhona lelo bandla noma leyo branch. Ngenxa nje ukuthi kuswelakele umoya kaNkulunkulu uzothi no. Akuyi ngakuthi ukhuluma uthini. Akuyi ngakuthi ukhuluma kanjani. Yikho inkosi uJesu uMateyu 24 ethi kuzofika abaningi ngegama lami. Badukisa abaningi. Lo ntombazana wenze njani? Uzodukisa.
and ngeshwa kuzoduka imajority yabantu, hayi ukuthi mhlambe kuzoduka abantu abambalwa. No, imajority yabantu abazoduka. Sengibheka isikhathi la ngoba ngiyabona understand noma khona sebefuna ukungena nje. Kuzoduka imajority yabantu, not abancane. Le majority yabantu izoduswa yini? Ukungahlali lemkhuleko, ukungahlali emthandazweni, ukungasingcwelisi ngezwi likaNkulunkulu, umuntu aqinisekise ukukhona bukaMoya Oyingcwele kuyena, ukuze mase kufika isathane noma i-devil worship noma i-satanist lifika licashe ngezwi likaNkulunkulu, lo muntu akwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu abone ukuthi uhamba kanjani. Ake ngisho lento enkonzweni yezolo mhlawumbe nina ngizwanga, kodwa mina ngizwile. Ngizama ukuveza indaba yokucasha kukaSathane. Omunye wabefundisi okhona esikanye naye ubevumisa izono, namanje futhi usavumisa. Kwase kufika ngolunye usuku i-devil worship lifika as umuntu ozovuma izono. Malifika kuyena ngoba yena enomoya oyingcwele, uNkulunkulu wathi i-devil worship lithunyiwe ukuzokuyisa. Wafika washo ukuthi hayi wena uthunyiwe uSathane, wena uyi-devil worship. Wakhuluma naye nje kanjalo nje, yaphela kanjalo ngihluleka noma. Yabona ukuthi uze kahle kanjani? Uze njengomuntu ozolungisa. And mhlawumbe bezofika sivuma izono kodwa ngomoya kaBaba. kaSathane. Ngoba uSathane uziveza njengengilosi yokukhanya. Yikho-ke ibandla kubiza ukuthi libe nomoya oyingcwele, wena nami kusibiza ukuthi masikhalele ukuthi umoya oyingcwele angasishiyi njengoDavid uthi ungamuki umoya wakho oyingcwele. Ngoba maka kwahamba umoya wakho oyingcwele usenkingeni. Okokuqala inkosi uJesu mayifika ngeke ikuthathe. Ngoba mongenayo umoya oyingcwele kusho ukuthi unomoya kaSathane. Umuntu angathi sithi uneziqintathu. Lesi esinye siwumoya. Lo moya it's either ngokaNkulunkulu noma ngokaSathane. Akukwazi ukuthi kube umunye umoya ophakathi nendawo. Yikho indawo yokugcina kaSathane isemlilweni. Indawo yokugcina indawo yenkosi uJesu isezulwini. Ngakho umuntu ongenayo umoya oyingcwele enomoya kaSathane, lo moya obusa kuyena uyena ozomholela lapha emlilweni. Nalo moya oyingcwele uyena ozokholela ezulwini inkosini uJesu. Umoya wakho ozodecide ukuthi uya kuphi. Uyezulwini noma uyesihlokweni. Kuzwa ngokuthi imuphi umoya ophila kuwena ngaleso sikhathi mawushiya lo mhlaba. And ilento kuSathane ayilwelayo ke ukuthi makube nomoya kaSathane kuwena ukuze wena uye la yakhona yena emlilweni. Uyayazi yakhe destination. Ngamanye amazwi mawamkela umoya kaSathane uregister i-citizenship yakho esihlokweni. I-citizenship yami iSouth Africa. Neyakho uma wase South Africa iSouth Africa. Kodwa uma usuku umoya kaNkulunkulu kuwena usulahlekelwe i-citizenship yakho yase-South Africa. Nginomakhelwane wami lapha. Ubaba wakhe uyiJalimani. Akanayo lo makhelwane wami i-citizenship yaseJalimani. Ngoba ubaba wakhe ngesikhathi sakudala wasuka eJalimani esemncane weza la eSouth Africa. Mayifika la eSouth Africa wajoyina amasosha ase-South Africa ngaphandle kwemvume yaseJalimani. Usuwajoyinile noma amasosha kaSathane.
amadimoni. Ukujoyina kwakho amadimoni noma ukuhlukana kwakho nomoya ongcwele kufana nokujoyina amadimoni usulahlekelwa i-citizenship. Yena ubaba wakho uqobo walahlekelwa i-citizenship yaseJalimane. Ngobani? Joyina amanye amasosha kwelinye izwe ekungesilona lakhe. Indawo akungesiyona azalelwe kuyona amiselwe ukuthi abe kuyona. Ile ntombazane yafika ngokucasha. Sathane uzofika kuwena nami uzo-analyze ukuthi sinjani. Abese analyze ukuthi usibani ngizombamba kanjani. Angikwazi ukuziveza nginjengoba nginjalo. Uyothola ukuthi isikhathi useqalile wangena kancane mhlamba kwakabo. Ingakho kumele sihlakaniphe njengeenyoka. Kodwa futhi sibe mnene njengamajuba. uPaul wakwazi ukukhuza nomoya. Abayihlakaniphe njengenyoka eqaphile ukuthi yini ekungenzeka ukuthi ingisurroundile. Yini engaba ingozi kimi. Kanti yasefikile inyoka endawo sathana phakathi kwabo. Yakwenza lokho izinsuku eziningi, kepha uPaul esecasukile waphenduka wathi kumoya, uyezwa ke? Akakhulumi nale ntombazane. iBhayibheli sithi asilwi nenyama negazi. Akasho ukuthi intombazane. No. Asilwi nenyama negazi. Ukhuluma nomoya owakule ntombazane. Uthi ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Le ntombazane yagcina ikhululwa emimoyeni kaSathane ngoba isuke yafika endaweni enabantwana bakaNkulunkulu. Bayakhululwa yini abantu la okhona ngenxa nje yokukhona bakho? Ngenxa ukuthi nje ukhona nje kuleyo ndawo. Uyazi uPaul noSila ileli phuzu bengithi sizofika kulona. Bashaywa emva kwalesi sigameko. Lithi iBhayibheli sithwele izimpawu zikaKristu. uKristu akashaywa ngaye. Angithi washaya? Bashaya. Base bewuvalelwe etilongweni. Icantu baqedile. Bavalelelwana etilongweni. Ukuze bangashumayeli ukuze kungasindiswa abantu. Ngithe uSathane ulwa nokuthi abantu mabangasindiswa ngoba uyazi ukuthi usenendawo yakhe kulaba bantu. Makushunyela kulabo bantu bazosike basindiswe baphenduke. Ulwa nalokho. Bawufaka ejele nje ukuze kungasindiswa umuntu. Kodwa manje ejele bawufaka abantu abanuNkulunkulu. Bafaka ejele abantu abayinkingi. Abantu abafana no Shadrach no Meshach no Abednego. Bawufaka abantu ungamfaka yena uNkulunkulu ejele. Uthi uyovalela uNkulunkulu ejele akwazi. Babavalele ejele. Babavalele ejele phakathi nendawo. Ngoba kumgcina iziboshwa kuzwakala sengazi ukuthi laba abantu bayinkingi kodwa baphethe ikhaya. Kanti ikhaya zikamoya bayiphethe. Sebevalelwe phakathi nobusuku. Bakhuleka. Bahlabelela. Badumisa uNkulunkulu. Ethi inkosi uJesu masikhuleke sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni nokwenzezwe. Ezulwini kuyadunyiswa. Le ndumiso kaNkulunkulu yenza ukuthi uNkulunkulu ehlele phakathi kwabo. Ngoba manje into abebenza besemhlabeni yilento eyenzeke ezulwini esihlabeni sakhe sobukhosi. Lesihlalo sakhe sobukhosi satholakala sesidla ekhona khona uPaul noSila. Bemdumisa njengoba edunyiswa ezulwini. Bemdumisa beshayile. Benemvimbo, ngicabanga mhlamba benegazi. Bakhohlwa igazi badumisa lithi iBhayibheli iziboshwa zabezwa. Bayakuzwa yini abantu ukudumisa kwakho? Noma wena uhlala ukhala, nje abantu bakwazi ngokukhomplayina. Bakwazi ngokuthi uhlala nje ubika nje ukuthi unenkinga ukuthi.
noma bakwazi ukudumisa. Noma mhlawumbe sebeze ba-complain ukuthi uSibanibani uhlala ehlabelela njalo uyasiphazamisa usibangela umsindo. Mhlawumbe abakwazi ukudumisa. NoSathane akakwazi ukudumisa. Yikho abantu bengasindiswa nje. Ngoba ukwazi ukudumisa. Mangaba benenkinga uyakhala ubika lapha uSibanibani wenzeke ukuthi nokuthi. Laba bazalwane badumisa uNkulunkulu iziboshwa zabezwa. Kwanyakaza izisekelo zetilongo. Izisekelo zejele zanyakaza. Mazinyakaza izisekelo zejele aziwanga indoka. Cha. Kodwa kwaqaqeka izibopho zeziboshwa. Zonke iziboshwa zaqaqeka. Ngenxa nje yendumiso. Baqaqeka yini abantu bakhululwe ezonweni zabo ngenxa yendumiso yakho noma usekhaya nje. Noma abantu basaboshiwe. Kodwa ukhona uyisikhonzi sikaNkulunkulu. Uthi uyilangabe lomlilo. Kodwa uyamdumisa yini? Mhlawumbe ukhona umdumisi. Inkinga nje abakhululwa nje aziqaqwa izibopho zabo nje inkinga umdumisa uNkulunkulu. Bamdumisa zaqaqeka iziboshwa kodwa iziboshwa ziphumanga. Cha, waqaqwa nje izibopho zakhona aziphumanga iziboshwa. Ngoba uPaul uthi ena ungazibulali ngoba sikhona sonke. Yebo. Ngamanye amazwi inhloso kaNkulunkulu ukukhulula abantu ekuboshweni kwabo beboshwe uSathane. Hayi ukuthi mabasuke physically bakwezinye indawo. Baqhubeka baba iziboshwa kodwa iziboshwe eziphumile. Kwaze kwasizakala kwaphinduka umgcini iziboshwa wababiza ngamakhosi. Uthi mina ke ngizokwenza njani ukuze ngisindiswe ngoba sengibonile into edale yonke lento insindiso. Akunina abadale lento le ngoba uthi ngizokwenza njani ukuze ngisindiswe. Yabona ukuthi le ndumiso yayingayi koPaul noSila. Yayiya kuNkulunkulu nokumgcina iziboshwa. Lento yathi mayifika kuyena udumo lwaya kuNkulunkulu. Mhlambe ngendlela yomdumisa ngayo mhlambe udumo alikakayi kuNkulunkulu. Yikho izinto zingakashintshi. Kodwa indaba iqale ekuthaneni umkhuleko ukubamba isitha ekuhlaseleni kwaso. Mhlamba zenzeke nje izinto nje awukakasibambi isitha ekuhlaseleni kwaso. Mhlambe sisamane siphica lapha nalapha yana awukakazi ufinyelele esigabeni sokuthi ushawe nawe njengoKristu uthwala imvimbo kaKristu njengoba kunemfihlakalo ongakayibambi uSathane nento asangena ngayo ongakayiboni. Mhlambe kunalezi zona ongakaziboni uzozibhale phansi. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu kunendlela angekakwazi ukukusebenzisa ngayo kanti ebengathanda ukuthi akusebenzise ngayo inkinga wena ulimit ukusebenza kaNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu athanda ukuzenza nawe ongazange uziplane ongazange uyicabange kodwa abantu bazosizakala. oPaul noSila zange baplana ukuthi bazoyejele. Kwakungesidona iplan labo futhi ukuthi mabedumisa uNkulunkulu ejele kufanele inyakaze ijele lonke kuxoxa abantu ibopho zabo. No. Yona into ababeyifuna nje ubuso bukaNkulunkulu. Kuphela. Funa ubuso bukaNkulunkulu okunye kuzozenzekelela. Ithi inkosi lapha kuMateyu 6:33 funani kuqala umbuso kaNkulunkulu khona konke okunye kuzobonezelwa kini. Exactly lento eyenzwa ngoPaul noSila nalabo ababehamba nabo. Ukufuna nje umbuso kaNkulunkulu ukuthi ngesikhathazo ukuthi Nkosina ungikhethele ini nani. Cha, nabo Paul bezwe sekusho umoya engcwele uthi mabenzini. Akufikanga nje engqondweni zabo ukuthi ngoba mina ngiyakwazi ukukhuluma. Hayi kusho ukuthi fanele ngizwe ukuthi cha. Ngoba nabo Mose laba wakhetha abantu noma umuntu owayezazi kahle ukuthi yabona ke mina nginamalimi okuthi kusho ukuthi ngiyibhimbi angikwazi ukukhuluma. Yazi ukuthi umuntu onamalimi kulula ukuthi
uyizwisise into ayishoyo. Mina ngakhula ngilusa nomuntu oyenamalini. Thothi mayekhuluma igama uzoliphindelela kaningi. Inkulumo mina bengizoyikhuluma ngeminute elilodwa mhlambe kuyena ngizomthatha 2-3 minutes. Uyayigcizelela lento. Ngize ngiyiqonde ukuthi usibani uthi. Okwesibili kungenza ukuthi mayekhuluma ngoba ngiyathi kungenzeka ngingezwa kahle, kungenza ukuthi ngibeke kahle indlela kuyena umuntu okhulumayo. Ngakho uNkulunkulu akayi ngokuthi ilimitation yakho injani. Cha. Angathi yona ilimitation le asebenzise yona. Wena lento ayibona ilimitation asebenzise yona ukuthi wena ube yilento uNkulunkulu afuna ukuthi kuba yiyona. Kuphela nje wena nami into ekumele siyenze ukufuna nje ubuso bukaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Hayi nje ubuso bukaNkulunkulu kuphela. Akungivaleki ngoba angazi ukuthi kwenzakalani ngaphandle noma sekuleso sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicele umama Mabasa asivalele ngokukhuleka.